Hey yo guys, it's your boy Ndilumkabele, the most expensive one X. Hey, watch till the end. Enjoy today's content. Hope you enjoy. Tangoys, thank you. So, kuzobe kuhlela abantu lana. Iy'ngane zobe ibhukuda lana, so make sure uphathe ibikini yakho. For isithombe that side. Kuzobe kuhlela abantu nangalana. Lana kuzobe khona isithombe se-timer lana for the 50th of birthday Tonton celebration yakhe. Kuzobe khona isithombe sababa laphayana. Kuzobe kuhleli nabantu laphaya yabo. Iy'ngane ezobe ibhukuda lana sesiyiklinile iphuli yazo. Ayi, isithombe laphayana kuyabhujwa. Kodwa uzobona kuzofaka nezinto la zokudecorate at the side, iy'hlalo, bright area. Lo sazosuka. Ayi, yabona-ke la kuhlala ama-VIP la. Masukuthi la general ngiyadlala. Othandayo VIP noma umuvu othandayo ukuhlala uzohlala, you know. Lana kuhlale mhlambe abantu ababrayayo lana. Siphinde sihambe futhi kuhlala abantu nangalana. Ngithola ekuseni kanje. Sean Stylist. Kuzobe khona lokho zale jumping castle. Lana kuzobe khona abantu bazobe behleli. Ya vele zizosuka. Yabo? Ya. Yabo? Kanje kuningi kusomele kwenziwe. Ngishayela ama-highlights. Ngizolokhu nje ngini-update futhi, don't worry. Yebo? Happy birthday to you. Hey, shaka. Eh? Uzobudlala nabangani bakho la? Shaka. Eh? Lona. Shaka.
Angisivezanga. This is Wendy, this is Swami, and son. Sanibona. Yo, khawute shodayo ekumele ngimtshele yona nibahle. Nonke, ngisho obaba ngiyamtshela nibahle. Sisikhuluma amaqiniso ngicela ukubonga abantu abasuka kude nidele indlela zenu nifike la ekhaya kaMazibuko. Okukhulu futhi ngicela ukubonga nobaba omlapha phambi kwethu. Yazi ngizobe ngiqala ukubiza ubaba ngegama uSibusiso. Yazi ngaqala nqa yabo uSibusiso afika empilweni zethu. Khulazi empilweni yama angifuni ukuqaba amanga. uSibusiso emthando ma. Yazi ngibone indlela asuke ezenza la ekhaya ngibone ukuthi hayi wenziso wendoda. And futhi baba ngifuna ukuqaba amanga. Ngiqhenya ngawo. And futhi ngiyajabula ukuthi wakhetha umama empilweni yakho. Ukusikhulisa kwakho kusho okukhulu ukuthini. Bonoma ngoshaka abazikhayo baba sithanda. Akukho ukuthanda kwemfundo yakho. Nalokuthi ukuthi appreciate ukuthi zethu angifuni ukuthi isikhathi baphezulu. Yabo nasijabule ukuthi manje ngiyakthanda ukwazi lokho. Thank you. Hope you enjoy. I'm off. At first, phakathi inside. Yes, like we messenger. Sambeni, sama. Phakathi inside and so. Oh boy. Imagine, Nini
Isang Jalo. Wema. Yes, Tom Dam. Tuna. Ish. Miren, Yo, güey. loco. Yo, güey. Loco. Zidlala abafana. But ukhona bethi champagne yethu laphayana. We have a champagne. Really, darling? Yes, we have a Are you for champagne. real? It's like there. Really? We have a champagne. Really, it's on the table. Yeah, it's on the table, baby. Oh my God, I'm so Let's go amazed. inspect it. For Why real? don't you live it? Let's go. Let's yeah, it's amazing. I didn't even Always doing. I'm gay for the touch. Chelly, yes. Oh, that's how you're doing.
Let's go. Begitu bangga bela
Grazie, Gian.